Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Iyaqina yokulwisana nabakuleli ngokungemthetho. Bayanda basebenzisa omazisi babantu asebashona. Kanti kuvulwe esamaphoyisa eRichards Bay. Nina bendlovena amandla siyakhuleka kwindaba ze1KZN TV eyifunde uphilano kaCebekhulu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ugasele kungazelele umuntu kwenye izimboni ezinkulu eMgungundlovu okusolakala ukuthi keqasha bokufika bangenazi imvume ezibagunyaza ukuba basebenze kulelizwe. Undunankulu kumphemba kube phelezelwa ngamaphoyisa eqhubeka kumkhankaso waziwa ngokuthi operation engangeni ngesango iyafohla. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ababili abomdabu wasePakistani ngesikhathi kugasela undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ezimbonini ezimbili ezenze eMgungundlovu. Kulo mkhankaso kuboshwa bokufika bali-17 ababhadanywe besebenza kulezi mboni bengenazo izimvume. The major problem that we are dealing with is the issue of the illegal foreign nationals. It's an operation which is ongoing. It's only that I choose to be part of one of the operations at random. Like today, we planned with the police that I will be joining them, so as to oversee what is really happening, the reality on the ground. Hence, today from the two factories, almost 19, were actually 17 rather, were actually arrested, who are purported not to have papers that allows them to be here. We are also dealing with the problem of unemployment as we undergo these operations, because for 17 job opportunities that could be afforded to the South Africans or to people who are here legally, we find that they are occupied by illegal foreign nationals. Undunankulu uveze ukuthi basazoqhubeka nokugasela ezimbonini eziqasha abokufika ngokungemthetho. Udalulene ukuthi sezikhona izinhlelo zokuqinisekisa ukuthi ababoshwayo bayabuyiselwa emazweni abo omdabu. And will also address the issue of being here in our country illegally. So it's an ongoing program which is not only taking place here in Pietermaritzburg. As you can see today, they visited the places, two places, but there are different industries, different factories here in Pietermaritzburg that ought to be visited, and even in other areas. This kind of the campaign is yielding results, positive results, as thousands and thousands of the undocumented foreign nationals have been deported. I know that at a certain point in time, there was a complaint by the police that where they are keeping them, they are full because of the slow pace of deporting them. But after the engagement with the Minister of Home Affairs, some extraordinary measures were actually put in place, including the issue of providing more buses so as to ensure that they are deported back into their country. Kanti nabaqasha bangayilandeli imithetho efanele ngokuqashwa kwabokufika babe sebedonswa ngendlebe. It is then a message again to the employers, because the two Pakistanians who are the employers were arrested today for employing undocumented foreign nationals. It's also a message to them that don't employ undocumented foreign nationals, because when you do so, the police are going to arrest you, as it is not illegal to employ undocumented foreign nationals. It's quite very unfortunate, because when such happens, it affects the economic activities, whereas we have so many thousands and thousands of the people in the province of KwaZulu-Natal who are looking for job, and they cannot be employed, because people are deciding to employ undocumented foreign nationals with the hope of paying them peanuts, and they don't want to pay what is really the people are actually deserving. Izindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Inhlanganelo lamalungelo omphakathi Grasping Hands ibambe ke mashe nokuthula behambisa kuhlu lwezikhalazo kumnyango wezasekhaya nakumnyango wezabasebenzi kanjalo uMasipala waseRenkonyene ePortshepstone ogwino seningizimu nelekamthaniya. Umsunguli lenhlangano uSabelo Cele uthi inhloso emasho ukuthi ke ziningi insolo zobugebengu ezenzekayo kuleya ndawo. Uthi ke kunabantu bokufika abasebenzisa omazisi babantu asebekade badlula emhlabeni, ngakho ke bafuna ke impendulo kumnyango wezasekhaya.
Inhlangano elwela amalungelo omphakathi Grasping Hands ibambe imashi enokuthula ifuna izimpendulo kumnyango wezasekhaya, umnyango wezabasebenzi kanye nakamasipala eRenkonyeni. Laba bathi kunezinsolo ezithi kukhona abantu bokufika kuleli abasebenzisa umazisi babantu asebashona, ngakho bafuna izimpendulo kumnyango ukuthi lokhu kwenzeka kanjani. Umsunguli walenhlangano uyachaza. Ne-Home Affairs siya ngendaba yokuthi kuney'nsolo esizithola esihlangabezana nazo zabantu bokufika uthi baphethe ama-ID akhomba ukuba ama-permanent resident, but uma uyibheka because i-ID number yomuntu oyi-permanent resident neyala eSouth Africa ayifani, kunomehluko. Uma uthi uyibheka eyomuntu wala eSouth Africa, but mase i-check-wa futhi ikhomba ukuthi umuntu osewashona, yabo. So leyo nto iveza ukuthi kunezinto ey'ningi mhlawumbe ongenza ukuthi ziqhamuka ngaphandle noma ukhona umuntu ongaphandle owenza ukuthi uthatha ama-ID numbers wabantu abangasekho awanikezele ama-foreign. So manje sithi uHome Affairs Immigration Department kanjani namaphoyisa sicela ake usebenze kabanzi ukuzame nokuphequlula lezo zinto ezingaba ubuqhophololo esingaphakathi. Uphinde usebenze uqoqo ukhuculula idolobha ikakhulukazi laba abangenawo amaphepha ngoba manje ibona laba abagcina sekwenzeka lezi zathu zobugebengu. Uthi kumnyango wezabasebenzi bayise uhlu lwezikhalazo ngenxa yempatho engeyinhle izisebenzi eziyitholayo. Department of Labour isizathu esenza ukuthi siye khona uCCMA sicishe sifana. Abantu abaningi afunka ngamanga abaholelwa kahle bayaxoshwa emisebenzini mekwako reporter ka Department of Labour uvela uthi uyabuyela emsebenzini sekuyaziwa so uyaxoshwa. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ikhona lento engenayo i-confidentiality emntwini osuke ezo-reporter, yabo. So okwenza ukuthi ke labantu laba abama-bosses abangacomply bayaziqhenya ukuthi bona ngebenziwe lutho ngoba bayakhokha ka Department of Labour bayabribe, yabo. So bahlezi besho njalo ngebaxoshwa baholela kancane bathuka abantu emsebenzini ababaregistanga UIF ababanjela ipension fund. So izinto eziningi nje ezenzakala ezingekho right. So sizolwa naleyo compliance enjengana leyo. Uthi kamasipala eRenkonyeni ukuthi kunabantu abanamabhizinisi kodwa bangenazi izimvume yize bezama ukuzithola kodwa anikwa abantu bokufika kuleli. Kamasipala sizolwa nokuthi uma ngabe ufuna ipermit la ngaphakathi kunabantu abacomplain abantu mabe amasipala bakhonjwa kwabanye obaba kuthiwa hambe laphana kusihlalo weorganization association. Uma sowufika kuyena indlela aphenduleka ngayo ikhombisa ukuthi kunokukhetha okuphakathi. So leyo nto leyo sizobuza ukuthi mangabe ukuthi iqiniso lezo insolo kungani kuthatha umuntu wangaphandle akwazi ukuthi amanage izinto efana ngabe ishowisho umasipala, yabo. So ngoba leyo nto leyo ikhombisa ukuthi ayinayo effect. So nokuthi ke labantu abama illegal foreigners bona baya yini kulobaba uyena waba approve yini approve kanjani abangaba approve abanjani, yabo. So sizolwa nento ezikanjalo ngoba zicindezela ukuthuthuka kwethu ngoba akuthina sonke sokwazi sithola imisebenzi abanye kufanele badayise, yabo. So lelo thuba njengana noma ulivalelwa uzophepha uzosimama kanjani. Uthi bonke laba babanike izinsuku eziyishumi ukuthi baphendule uhlu lwezikhalazo zabo. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Kuvuna ngokusemthethweni isikhungo samaphoyisa sosebenza ngalesikhathi samaholidi kwenxanxathela ezitolo iBodok eNkwazimole eRichards Bay enyakatho neLikamthaniya. Okhulumela kamaphoyisa esifundeni eKing Gcetshwa uKapteni uSiyanda Shangase uthi lesi sikhungo kulindele kuba ke siselekelela abantu abazobe behambele ngenxanxathela ezitolo ukubika noma ngabe yini ababhekana nayo. Njengoba sekuyisikhathi samaholidi okuphela konyaka kuningi okuyaye kwenzeke abantu besesitolo nokwenza bagcine bethatha isikhathi ukuyobika kwisikhungo zamaphoyisa. Ukuvula kwesiteshi samaphoyisa sesikhashana kwinxanxathela ezitolo iBodok eNkwazimole kuzosiza kakhulu abantu uba babike amacala obugebengu ababhekana nawo. So njengoba ke nje sila namhlanje sivula le mini CSC senzela i-visibility yamaphoyisa ukuthi ithi ukubaninganyana emamonjo bakuyi festive season. So ama services onke azobe etholakala khona la kwi mini CSC afana nawo lawa atholakala lapha nepolice station eRichards Bay. So mangabe udinga ukwenza i-affidavit ungayenza lapha, udinga ukucertifya uyacertifya, ufuna ukureporta ubucala osebenzekile uzokwazi nakhona ukureporta khona lapha. So onke ama services are open kule mini CSC sivulela namhlanje inkwazi iBodok Mall. Uphinde kwaxwayisa umphakathi ukuba ugweme ukuphatha imali eningi uma uya ezitolo ikakhulukazi nalabo abahlukanisa istokfela. Kakhulu ukuthi umphakathi njengalesikhathi lesi bekubalekele ukuphatha imali eningi kubona okungenani abenze ama EFT noma besebenzisa ama app asemafonini abo asemabank or any transactions abafisa ukwenza bawenze ngaphakathi emabank rather than ukuthi bephathe imali
ngesandla kakhulukazi nje abantu beyitokufela. Abahamba ngezimoto kwizinxanxathela zesitolo kumele baqikelele ukuthi abashiya izinto zabo ezibalekile ezifana nama-laptop ezingaheha isigebengu uba zibulale amawindi ezimoto, kanti bayanxuswa futhi baphinde baqikelele ukuthi izicapha zivalekile uma beshiya beya esitolo. Kufanele yenze asuse onke izinto ezibalekile ezingama-available ehlezi phezu kwama-seat, engabe ukuvalela ebhuthini noma ukufaka ngaphansi kwama-seat, uyakuthatha uhambe nakho ungakushiya emotweni la kuzobonakala khona noma isigebengu sidlula sikwazi ukubona ngewindi ukuthi unayo i-laptop emotweni, so shaya iwindi then sithatha i-laptop. So izinto lezo nje ezingama-availables abantu abafunde ukuthi beyifake endaweni ezisithele engabe ebhuthini noma umuntu ehle nakhe emotweni akushiya emotweni. Uma esephuma emotweni umuntu eyilokho imoto yakhe ngemobilize akasizwe isicapha ukuthi ngabe ngempela imoto ikhiyekile. Kuzoba namaphoyisa azobonakala kule nxanxathela esitolo ngaso sonke isikhathi ukuqapha ubugebengu obenzakalayo. Izindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Imeka kamasipala semhlathuze enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uthi abashayeli bezimoto kanye nomphakathi kumele baqikelele emgwaqeni bangaphuliki imithetho yomgwaqo ukuze kugwemeke izingozi ezenzeka emgwaqeni ezingenasidingo. uNgwezi uthe ezokuphepha izobeke iqine kakhulu ukwenzeka isiqinisekiso sokuthi umthetho uyalandelwa. Kanti ukusho lokho ngesikhathi bethule ngokusemthethweni umkhankaso wokuphepha emgwaqeni obubanjelwe emgwaqeni onguthela waye ku-N2 phakathi kwase-Richards Bay naselokishini laseSikhaleni. Kwethuleke ngokusemthethweni uhlelo lwezokuphepha emgwaqeni kumasipala womhlathuze. Lesi sifimba mgwaqo besibanjelwe emgwaqeni onguthela waye ku-N2 phakathi kwe-Richards Bay naseSikhaleni. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthi uphuzo oludakayo yilona-ke libonakala lisahamba phambili ekubangeleni izingozi ezingenasidingo emgwaqeni-ke ebezingagwemeka. Ngalo mkhankaso bahlose ngawo-ke ukukhuthaza umphakathi ukuba-ke uqaphele uphinde-ke uhloniphe nemithetho yomgwaqo. Ukuthi mabe semgwaqeni baziphathe ngendlela efanele, whether bangabashayeli noma bangabagibeli noma bangabantu abahamba ngeenyawo. Mabehamba ngeenyawo bahambe endaweni ezidalelwe noma ezenzelwe ukuthi abantu bahambe ngeenyawo, bangaweli noma ikuphi ngoba lokho kudala ingozi isikhathi esiningi. Abantu bakithi bagweme ukushayela bephuzile ngoba ingozi eziningi siyathola ukuthi uphuzo oludakayo luyimbangela enkulu yokudaleka kwalezo ingozi. Lo mkhankaso ubungagxilile nje kuphela kubashayeli kodwa-ke ubuphinde ufake phakathi izivakashi eziphuma-ke kwamanye amazwe ezohambela kuleli ngalesi sikhathi samaholidi. Ufaka phakathi lokhu nabantu abaqhamuka kwamanye amazwe ukuthi le operation yethu uma bekulelizwe ngokungekho emthethweni, umthetho uzodlala indima yawo. Siyawusekela kakhulu uBorder Management Agency besinawo la Home Affairs bula ezemvelo bebekhona la to monitor ukuthi azikho yini nezinto zethu eziyimvelo ezithathwa zishushumbese ziso kwamanye amazwe ngoba la esikhona thina sisondelene namanye amazwe okuyizwe laseMozambique, izwe laseSwaziland, izwe laseBotswana. So kuningi ukushintshishana ngezinto ezemvelo okungenayo. So ke bona ngoba baqeqeshwe bazokwazi ukubona ukuthi hayi lento ke ephethwe yilo muntu akufanele ngabe uyiphethe ngoba umthetho awumvumeli ukuthi abe nayo noma fanele ukuthi abe nencwadi ethize makukuthi unayo. Kuzokhumbuleka ukuthi ke umnyango wezokuthutha kulesi sifundazwe uphumeke umkhankaso ukukanisa kuzo zonke izindawo. Indawo yasemhlathuze ingenyeke yezindawo esinesibalo esiphezulu sabantu ababoshiwe ke betholakala beshayela bephuzile. Kanti ke udaba lokungabikho kwezimoto ezincane ezithutha umphakathi ezifana nama-Uber ngezinye ke zezinto nazo ezinomthelela kulesi sibalo. Ngakho lo masipala uthi uvulelekile ukuthi ke kuxoxiswane ukubheka ukuthi lolu daba lungalungiswa kanjani. Selukelwezwakala lolu daba kodwa kwase ukuthi ke phela alwenzeke ngendlela engezukuxabanisa inhlelo ezikhona njengamanje zezokuthutha kodwa ezozi-augment. Otherwise we are open to innovation esikhona kwezinye indawo kodwa fanele ukuthi yenzeke ngendlela engezukuxabanisa inhlelo ezivele zikhona ngoba umhlaba vele is changing. Kancane kancane i-technology iyafika ibekelwe lokho nabo abasendimeni ezokuthutha noma ngabe basemateksini noma basemabhasini abazama ukuthi naba create bangene entweni ze-innovation ne-technology ukuze le misebenzi ingabalahlekeli. Lokho kuyinclude phakathi kakhulu ngisho indaba le yezokuvakasha kakhulukazi ukuthi ngosuku lo nje lo osuke lumhla ka-31 abantu bonke basuke befuna ukuba solwandle, basuke befuna ukuyojabulisa endaweni ezahlukahlukene. Ungazathi abantu befisa ukuyijabulisa bazi ukuthi baney'nhlelo zokudla amanzi amponjwana.
Estabeni ze1KZN TV ngingusamkethiswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Iyaqina yokulwisana nabakuleli ngokungemthetho. Bayanda basebenzisa omazisi babantu asebashona. Kanti kuvulwe esamaphoyisa eRichards Bay. Usekela meya kamasipala weTheku KwaZulu-Natal uZandile Myeni uqoqozele osomabhizinisi ukuthi basebenzisane ukuze amabhizinisi abazoqhubeka nokusiza ukudala amathuba emisebenzi. Umdolombo usho lokho emcimbini weHollywood Foundation KZN Youth Business Awards ububanjelwe ke-ICC eThekwini. Lo mcimbi sekunyaka wesihlanu wenzeka. Usekela meya unxusa osomabhizinisi abancane ukuthi basuse eduze kwabo inselelo yokuthi bayahluleka ukusebenzisa imali emabhizinisini abo. And I also want to make a clarion call to everyone who is here who is an entrepreneur that it's now or never for you to diffuse a wrong notion that SMMEs, they have a challenge on financial management. It's now or never that when you continue advancing in your business, you also look for partnership. When you talk about partnership, you don't only look partnership with the big businesses, but you start looking amongst yourself with your peers, because you cannot work in isolation and say you are going to grow alone. Ungumsunguli walama awards uthi kubona kubalekile ukomlisa osomabhizinisi ngoba kuba khona kwabo kudala amathuba emisebenzi. Njoba Hollywood Foundation KZN Youth Business Awards sinento ethi kubalekile ukuthi sibakhuthaze futhi sibaqomelise osomabhizinisi abancane ngoba sihlale sithi uma unebhizinisi uqashe nje umuntu oyedwa kusho ukuthi usulisusile ikati ezike emndenini owodwa. So osomabhizinisi abancaneke inqobe yabo uthola ukuthi baqasha abantu nga5 nga10 nga15 okuyinto enhle le uhulumeni okumele ithakasele. Omunye wabahlomulile ubonge umndeni wakhe ngokumeseka waphinde wachaza ngobudlelwano anabo nezinye izinhlaka okwenza inkampani yakhe iqhubeke idlondlobale. We started Menzi M Creations a few years ago, about 8 years ago, simply because I realized that as actors and as artists, we are always waiting for people to give us work. And it's funny how you start employing yourself, but halfway through the journey, you start employing and empowering other people. Today, Menzi M Creations, as I close, is a company that is active in over 390 schools in KZN. We are also active in all the IEP schools in KZN, including Gauteng, and we also work with the Oprah Winfrey School in Johannesburg. So we are very proud that we now not only employ 15 actors full-time, but we are also finding ourselves not knocking on the door and waiting for government to empower us, but we're empowering ourselves. Zishumi nantathu izinkampani esihlomulile kanti iyodwa ithole imali elinganiselwa ku40,000 amarandi. Ngodaba Khosibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngise-ICC eThekwini. Osomabhizinisi basesayidi abasakhulayo bemkhakha eyahlukahlukene bathole ithuba elingqayizivele lokuthekela ngolwazi ngendlela zokuphatha nokukhulisa amabhizinisi abo kumbukiso wezamabhizinisi phecelezi Business Expo ebibanjelwe ngegama lakhe. Umhlelo lombukiso ulungelempilo uthi osomabhizinisi abaningi baswela ulwazi lokuthi imikhiqizo yabo bangayisabelisa kanjani kalula emphakathini, uthi babize inhlaka ezahlukene ukuze zibacathulise labo osomabhizinisi. Bathola ithuba eliyingqayizivele osomabhizinisi basesayidi bemkhakha eyahlukene lokuthekela ngolwazi ngezindlela zokuphatha nokukhulisa amabhizinisi abo. Imlando Creatives engabasunguli bohleli The Next Billionaire ithi sungulele Expo ngenxa yokubona ukuthi osomabhizinisi baswela indlela yokusabalalisa impahla abayidayisayo. Le Expo ibibanjelwe igama lakhe Sport and Leisure.
Sihlanganise khona osomabhizinisi nama retailers njengoba wazi ukuthi sinohlelo odlale e1KZN TV kuthiwa the next billionaire. So sithe masibona ukuthi i-access to market ikhona but ama products ama SMEs awekho accessible. That's why sibone sekungcono ukuthi senze lo mcimbi sikhulumisane nama retailers ukuthi athathe umsebenzi wabo. Njengoba ubonile nje umsakazi sikhona sinayo nane digital marketing where si invite uTech a lot ukuthi afundise ama SMEs ukuthi befaka ama products abo ukuze azoba accessible kwi community yonke. Uthi baphinde bafundisa ngama tuck shops. Saphinde futhi safundisa nangendaba yama tuck shop. Uyakhumbula msakazi ukuthi uhulumeni uyawaxhasa kakhulu ama tuck shops but mayibaxhasa ngama products kuba amanye ama products angathinti lama SMEs. So nakhona futhi besizocela kubona ukuthi if behambisa ama products insipho zokugeza izinto zokugcoba akube izinto zama SMEs ngoba inext billionaire ithi nje we have to buy from the local fanele sikhulise umnotho osomabhizinisi and asilutho ngaphandle kosomabhizinisi abancane ngoba yibona babeka ukudla etafuleni. Ube seveza ama retailers abe ingxenye le expo. Ama retailers akhona njengamanje yiwona uTech lot sibe no innovation hub bese siba no wholesale and retail sitter abazowafundisa ngokuthi lezi ezinye izitolo zikungenwa kanjani. Siphinde futhi saba no F&P sitter ozokwazi ukubatshengisa indaba yale izitolo lezi ukuthi zona mama uhambisa impahla zakho ayifuni i-design eyodwa kumele benze lento abathi ngazi CMT ukuze uhambise in bulk. Obeqhamuka kumnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha uthi osomabhizinisi abasakhula badlala indima enkulu ekuthuthukisweni umnotho kuleli. So etha ukuthi sibavezele umphakathi ukuthi bakhona abantu abakwazi ukwenza izinto kodwa abangadumanga kodwa benza izinto ezibalekile ekukhuliseni umnotho wethu. Kusho ukuthi kakhulu nje namhlanje sizothi kubona siya recognize i-resilience yabo, recognize innovation ukuthi baqhamuka nezinto ezintsha, siya recognize i-excellence yabo ne-resistance ukuthi noma izimo zomnotho zingahambi kahle globally kodwa bayakwazi ukuthi beme and bathuthukise umnotho. Owesigungu sosomabhizinisi uthi kubalekile ukuthi osomabhizinisi balandele imithetho. And the reason small businesses need to comply is that most big businesses now who are looking to partner with small businesses are very, very strict on compliance. So you're not going to be able to access markets, you're not going to be able to get shelf space if you aren't actually a compliant business. Osomabhizinisi abebe yingxenye bathi balithokozele kakhulu leli thuba. Nathi besifisa nje ukuthi iminyango efana naleyo nathi sivulekele. Sizwe kuthiwa ama products ethu adayisa phesheya unokhe ugcina ungazi ukuthi ukona kublafa unokhe khona. We're excited to be here and kahle sifuna network with all the other businesses as well and see ukuthi how can we work together to grow our business economies. Lombiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisegama lakhe. Abahleli bemicimbi bathi ukuguquguquka kwesimo sezulu kuyiphazamisa kakhulu ke imicimbi ngesikhathi sehlobo nesamaholide kaKhisimusi. Laba baveze lokho ngenkathi ke kuqhubeka uhlelo lomasipala umsunduzile okwethula ke imicimbi elindeleke kuleli dolobha ngamaholide okuphela unyaka. Iphini lemeyako lomasipala umxolisi Mkhize uqinisekisa izakhamizi nabahleli bemicimbi ukuthi na kanjani ezokuphepha izobe iqinile amaphoyisa engasisini mahleza. Iphini lemeya kumasipala umsunduzi umxolisi Mkhize uthi kuningi abantu basemgongondlovu kanjalo nezivakashi abangakuthokozela ngesikhathi amaholide aKhisimusi. Sihlangene nawo wonke ama-event coordinators labo okungabahleli bemicimbi lena eyenzeke lapha edolobheni. Sifuna ukupromota i-tourism kakhulukazi edolobheni lakithi okuyiPietermaritzburg ukuze abantu bakithi nezakhamuzi zalapha eMsunduzi okuyiPietermaritzburg zazi ukuthi imiphi imicimbi ezobi khona njengoba singena kule season ekuthiwa i-festive season. Bangazithuki sebehamba beya endaweni ezikude kanti ziningi kakhulu inhlelo ezihleliwe ngabahleli bemicimbi bebambisene nawo umasipala waseMsunduzi. So namhlanje ke sizokuqinisekisa ukuthi siphinde sinike izivakashi zakithi ukuthi zizobe ziphephile because sizophinde sibanikeze ukuthi in terms of security bazobe bephephe kangakanani. Siphinde siqwashise nalabo bazobe bedriver lapha emgaqweni yakithi ukuthi amaphoyisa ethu azobe phume ngobuningi. Lokho kukodwa kuzobe kunika ithemba kubuyisa kubavakashi ukuthi bazi ukuthi nxa bevakashele ePietermaritzburg konke kuzobe kuinhlelo zemngomumo futhi bazobe bephephile uma bekhona lapha endaweni yakithi. OweKwaZulu-Natal National Botanical Gardens
uthi ayivalwa ingadi ngesikhathi samaholide wonke. Ingadi yethu uma sekuyi-festive iba busy kakhulu. Suke silindele abantu abaningi, ama-department amaningi asuke esemsebenzini wethu, enza ama-year-end, ama-Christmas party, we hosting imishado, iy'ngane zenza ama-party, we taking iy'thombe zama-graduation parties egadini. So ingadi yethu nje it's too busy. If kuyi-festive we are not closing. Ingadi izobe ivuliwe even nango-Christmas, Boxing Day, mhla ka-1 January sizoba sivulile nje, so everyone is welcome. Kanti umhleli wemicimbi uthi isimo sezulu siyaphazamisa ehlobo, ngakho kumele baqikelele ukuthi izinhlelo zabo zilungele zonke izimo zezulu. Yes, it certainly is. I mean, you plan an event, it can be a hot season and rain will come, so it's a cost factor added to the event with securing a tent of a certain size to host everybody. Umkhize uqinisekise izakhamuzi ukuthi ikhona imicimbi ihleliwe. Bahleli bemicimbi ababuye beze Pietermaritzburg, so phinde sisebenzisane kanye nabo. Sifuza futhi ukuqinisekisa izakhamuzi zalapha ePietermaritzburg ukuthi nakulo nyaka sizoba nayo futhi crossover event ezokuba khona lapha endaweni kithi yase Pietermaritzburg. Kwizakhamuzi zonke ningahambi, hlalani ePietermaritzburg, ubumnandi buzobe bukhona futhi nizobe nivikelekile. Siyaqinisekisa ukuthi nizo enjoya i-festive season, nathi sizoqinisekisa ukuthi ukucoca idolobha siyakwazi ukuthi siyalicoca ukuze abantu bakithi bazizwe bephephile besendaweni futhi ehlanzekile. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asiphinde sithi shelele etolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Iyaqina yokulwisana nabakuleli ngokungemthetho. Bayanda basebenzisa omazisi babantu asebashona. Kanti kuvulwe esamaphoyisa eRichards Bay. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.93 kuyidola lasemelika bengu-22.60 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.73 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ingu-$4,221.20 ounce, bese kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$63.26 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Unozinto weqembu lesizwe laseZimbabwe Washington Arupo semabhokweni eMarumo Gallants uhlela kokusebenzisa kumdlalo wamanqamu eCurling Knockout neqembu lezikamagebhu leOrlando Pirates njengethuluzi lokuzwa amanzi ngobhoko ngaphambi kokuthi babhekane neBafana kwa-Group B we-Africa Cup of Nations. Washington Arupo ubukeke semgqeni ongena emlandweni we-AFCON njengoba eseneminyaka engama-40 ubudala. Ubekhuluma nabezindaba ngomdlalo wamanqamu efaka ugesi abazodlala nezikamagebhu leOrlando Pirates kusasa ngomgqibelo ngehora lesithupha ntambama enkundleni yezemidlalo ePeter Mokaba Stadium ePhulukwane. Arupo uzongena emlandweni ukuba ngumdlalo wesine odlalo kwe-AFCON eseneminyaka engama-40 noma ngaphezulu. Kanti uzolandela ke zinyathelweni zika-Esam El Hadar waseGibhithe, kube uMohamed Lawal waseNigeria, kanjalo no-Elias Dominguez Pelembe waseMozambique. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amampondo ayisamba kuyehlelo kwamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.